Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanele ucofoze subscribe, ulike bese uphinde udlulise ukuphawula lapha ku-comment section. Ey'ndabeni ey'ngenayo sekuvele okushaqisayo ngokuxoshwa kukaNgizwe Mchunu izolo laphana emcimbini wamakhosi. Oxoshe uNgizwe Mchunu emcimbini wamakhosi useveze iy'ndaba zokuthi hhayi ukuthi ngoba nakho uNgizwe emnyanya kodwa unyanya indlela akhuluma ngayo okanye unyanya ulimi lwakhe akhuluma ngalo ey'nkundleni zokuxhumana la khona asuke ethinta khona amakhosi akwaZulu. Uthi-ke lona wesilisa uNgizwe Mchunu kahle kahle ade emvikela yena ngoba uNgizwe ukhuluma izinto ezingezinhle kanti-ke uzolimala. Ngale kokukhuluma kakhulu ake ngokucaphunele nje nansi inkulumo yakhe emfushane la khona eveze lezi iy'ndaba. Ngakho-ke into eyenziwa umfowethu lo umchunu uphoxa izwi lengonyama elawela kuye ethi uyinkosi yamabhinca. Isilo sakusho lokhu ngokumthanda, ngokumbuka ukuthi siyamthanda. Ngakho-ke omdala mayithanda umuntu wakhe asikho isijeziso. Manje usenza sibe nemibuzo ukuthi njengoba inkosi yamabhinca nje. Injalo-ke indaba wey'ngane zokwethu, kanti-ke ngakuthokozela ukuzwa umbono wakho, kanti-ke futhi ungakhohlwa ucofoza subscribe bese uphinde ulike qi.